Sawubona mbukele ekhaya sibe sinomekho lapha kuMaskandi Talkshow. Namhlanje ke simphathele uFihliskhwele. Sawubona bhuti. Acha ubaphathele kahle. Igama lami ngusipesihle ngoFihliskhwele ngwamagubane ngisuka eNquthu la engidabuka khona. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe abanye nabanye banakho ukuthi sebejwayele ubuso balijwayele igama futhi bayamazi umuntu ekuthiwa uFihliskhwele igama lakhe. Ngikubingelela mina mfethu ngathi ngiyakwemukela ohlelweni. Ngathi mina omukela wena ohlelweni. Ngicela ukwemukela mfethu. Ayimukela lapha insizwa. Asibe sikwamukele bhuti lapha ohlelweni Maskandi sijabula kakhulu kuba nawe mfowethu lapha ohlelweni. Usuzoyichaza phela ngeke ngisaqhubeka ngiyaphambili ukuthi uFihliskhwele mfowethu esibuyisi lapha ke igama ethi uFihliskhwele liqhamuka kuphi? Igama ngoba eqaleni ngicabanga ukuthi ngikuvezile ngathi igama ngusipesihle ophindaziwe njengoFihliskhwele wamagubane eNquthu. Igama elithi uFihliskhwele liqhamuka ebufaneni bami ngumfana washeshe wakhula wakhumbula amanina kakhulu so ngasuke ngasondelana kakhulu nokusheshe ngibe nezinkinga eduze ngiyibona so nazo inkinga lezi zedubu egcineni kwakho la njengoFihliskhwele kushuthi ke ngizolichaza namhlanje abantu abaningi abalazi kunomzala ngeke ngize ngimchaze igama lakhe kwayena uzofunda emalayini kunomzala owathi kushuthi ulanda intombi yabona nakho useyasithumela ithi ukuthi sihambe soyithengela udrink mangabe sithi siyabuya sesizonikeza usqueeze phela udrink mase siyafika lapho kwatholakala ukuthi engathi lo squeeze lo uphinde futhi esabele eduze kwenhliziyo yami kanti kuzonomcumbanyana othile wase ibandla lengikhuza ukuthi hayi no uFihliskhwele hayi ukuthi ngiyanconywa ukuthi ngiyakwazi uFihliskhwele cha ngiyakhuzwa kuthiwa uFihliskhwele ukukhuzwa ungayifiki kahle nakho manje labuye la ngisebenzela kamnandi kakhulu ke la uMaskandi ngoba lafike la ngena la gcwala hayi ngiyalizwa nami phela hayi cha ngosuchazile ngalizwa phela le igama phela enomlando omuhle kabi omubi kodwa awungitshele mfowethu ukucula lokhu uqale nini nje uzithiwa nje uyaqala ukucula noma mhlawumbe into okhule ngayo or into oyithola usumdala nje ukuthi uFihliskhwele acula. Ngicabanga ukuthi ngizothi nje akukho la engikhumbula ngiba ne date khona oqala kodwa ngiyazazi ukuthi seloko ngaba yimina ukucula nganginakho ngoba mangikhumbula ngonyaka 2002 into yenza ukuthi ngibe neshow ngeminyaka ukuthi ngoba bengizazi lapho ukuthi ngalo nyaka lo ngangihlala kuphi ngonyaka 2002 ngaba neqembu okwakuthiwa amathula amahle angazi ukuthi amathula amahle angilazi awulazi kodwa kwakuyiqembu kuthiwa amathula amahle kuyiqembu lesicathamia elalicula nje ingoma ezimnandi esithi mangabe sesinebandla mhlawumbe sesihla bahlose ukuthi sasike sicula ingoma kanje uthola ukuthi ingoma zakhona kwakuyingoma eziright futhi ezinemlayezo emihle kakhulu ngaleso sikhathi then kuthi mangabe ngokuthi umama wayebona ukuthi italent elikhona ekusukeni kwakhe kumama engithatha emakhaya eNquthu eSigubuthu engiletha eGoli sengizohlala eGoli kunobaba waMagubane kodwa owayengasuyena mhlawumbe ukuthi ula eduzane yabo ewamagubane esandlwane ethene ubaba omncane uzama kwakhe waMagubane into ezimnandi uyena ke owathi umama mangabe engifaka kuyena kwasekuqala ke manje lento ukuthi usethuthukisa lento encane kade ayinayo vele uyabona ngoba ngibese ngiqala kuyena sengibayile gita ngoba mina ngangazi ukuthi kuyagidwa angithi ukuthi ngifike emculweni mina ngibe vele kuthiwa uyakhomba nawe njengabanye ngangifuna ukugcuma nesigidi kodwa kwangiphoqa ukuthi fanele ukuthi ngiyiqale phansi yonke lento so nje uFihliskhwele uqalwe ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi bekuyiyo iminyaka yobani beku2000 bani beku2006 ngiqala ukugidela baba omncane beku2006 ngaleso sikhathi. Okay hayi cha kodwa ngathi mfethu nehlahla akujwayelekile ukuthi umama akusupport Bethu hawu uyasangana lo wangisupport noma kukhona ukuthi egcineni kwakhona wagcina seba nalento ukuthi wayesenovalo ngizothi nje kwakuluvalo ngoba into akayisho kumina wagcina sethi uma ngabe nje ungiqedele umatric yabo wathi nje uma ngabe ungiqedele umatric kuphela ngoba
ekuhambeni kwesikhathi ngithe uma ngabe sengisebenza ngawo umculo ngicabanga ukuthi sisazofika lapho ngithe uma ngabe sengisebenza ngawo umculo eseyibona imali ingene wasebona ukuthi okay kushuthi i-choice engangiyikhethile ngaleso sikhathi yayiqondile. Ayi cha uma ngakhompethe ngiyamncoma mfowethu nanokuthi aqinise esikoleni besikole sibalekile fuqa ngamanga lokho le ngoba phela kuyenzeka ukuthi umculo ungakusebenzile kakhulu bese kuthiwa no forklift of security asibe lapha ke bafo sabona kakhulu segida ngombo omncane wakho ke nakhona ukuthi ayi ayengifuna ukuphuma ngibofihliskhwele mina ngifuthe nami ngedwa ukuthi uCD cover ngibofihliskhwele ngiphumele iteqaleni nini leyo mangasho nje iqale kanjani nini kushuthi ngonyaka ka2009 kwakuNovember ubaba omncane waba involved engozini yemoto esuka emakhaya eza eGoli washonela khona lapho kwakuNovember ngikhumbula kahle ngangiyobhala iphepha lami lokuqala lesizulu ngoba kwafika umuntu wayenze engilethela lo mlayezo wafika wazongivusa ngilele endlini wangitshela ukuthi hayi udadewethu wangitshela ukuthi hayi no ubaba omncane ushonile ngoba ngangazi ukuthi uyasuka vele uza lapha manene okuthe uma ngabe kudlula wona lo ukushona kababa omncane kwase kuba ukuthi ushona vele mina senginakho ukusebenzisana noMgqumeni okuyena umuntu futhi wangivumela ukuthi ngiyosebenza noMgqumeni so kwaba izinto engathi zithothana eduzane emveni kokushona kaMgqumeni kunomhlangano wokuqala owenziwa eNdlunkulu wenziwa ibandla leli belisebenza noMgqumeni lonke umbuzo wokuqala wavela wawuthi sifuna ukwazi ukuthi sonke njengoba kukanje sisila ngoba nakho siliqembu noma mhlawumbe kukhona ababethi thina sasithanda ukusebenza noMgqumeni so njengamanje akasekho yabo ukuze abantu abakanjalo bathola ukukhululeka ngendlela engenayo inkinga ukuthi uma uthi cha mina ngoba uMgqumeni akasekho ngeke ngisakwazi ukuthi ngisebenze nebandla yabo ngaba uqala ke lapho ukuphakamisa isandla sasisendlini kabhuti uMhlongo ukhangelana meeting yokuqala esabanayo ngavela mina yikho namanje ngihlezi ngisho ukuthi ngiyihlubuke elihle lasenkulu ngoba mina ngaqala nqa ukukhuluma leyo nkulumo leyo ngase mangabe bebuza lo ngase ngivela mina ngathi no mina nginalento njengamanje ukuthi kushone ubaba omncane obe umnikazi weqembu labasemzini obekubeke kwaqonda futhi ukuthi ufuna uma ngabe hamba kube nanga umfana ozomqhubela iqembu lakhe yabona so kwase kuba naleyo nto leyo ukuthi hayi no ngithi mina into engifisa ukizwa kubafowethu ukuthi njengoba mina senginale yokuthi kumele kube neqembu engilenzayo eliqhubekayo yabona ngivumelekile yini ukuthi ngisebenze neqembu noma ngakhe lelo qembu ngiphinde futhi ngizosebenza eNquthu kwase kuba nale nkulumo ukuthi hayi no umthetho ngoba umthetho wayebekwe uyena umfowethu uMgqumeni uthi sisebenza ngalendlela akumele siwuphule ngokuhamba kwakhe wena thatha ifocus yonke uyogxila eqenjini lelo kufana ukuthi uyolaka so ingakho ngifuna ukuthi ngicacisele ukusuka phansi ukuthi uFihliskhwele singena kanjani ekuthenini ngize ngiba iqembu eliyimele okwathi ngo2011 angangakwazi ukwenza abasemzini ngokuthi umuntu ebebesebenza naye ngicabanga ukuthi ngizothi nje was very much matured emdala bekusame level even the management be understand so kuzothatha umfana njengamanje usesikoleni udazo ungena enyaweni zakhe akuzange kuze kwaqonda noma futhi abazange beze bekutry ngicabanga ukuthi abazange bathembele kuthini mina ngingazi mina ngithwale iqembu ebeliphethwe umuntu ongaka kumina yabo so ngase ke mina ngenza idemo ngayenza nini kwakuMarch ngayenza ngoMarch idemo yakhona ngo2011 ngaqala ngaphefuma ngayidemo ngingakalikhiphi nje iqembu ungakabi inalo iqembu bayazi omalume ubo umanyana ukuthi ngabahlupa ngaphefoma idemo ngakhuthazwa kakhulu yini abantu indlela ababe nokuthakasa ngakhona ngento engicanga nayo uyabona ngase ngivele ngahamba ngayokwenza ialbum egcwele ngoba ngenza idemo isiginci ngangasazi ingoma ezu2 zadla lo ayanda wanxuma lokuyena wangifundisa isigidi ayanda wanxuma ematheni kwasokuthi ke leyo eyodwa ngase ngithi le ngifuna ukuyibamba yabo ukuthi ngibone ukuthi sengikangakanani kodwa sathi sifika kwialbum ngoJuly wasicacile ialbum ngazenzela mina ngayikhansela mina isigidi iqala yaza yayophela hayi nguzwa kahle ukwabalo lapho ukuthi wasebenza nebhofa yabo akithi kancane nje ngengizwe nje ukuthi kwakunjani usebenza nensizwa lana ibhola kade komntakhathela ubuyokhuleka
azange kuze kube lula ukuqala nje ngangumfana oqhamuka engxenye kakhulu ngoba abafowethu laba engangisebenza nabo iningi labo bebe nalento yokuthi bazana eduzane mhlambe basondelene kuyiqhudeni kuyinkandla kuyiNquthu manje mina ngokwami mina nginawo lento ukuthi okay mina ngiseceleni ngoba ngisesikhumbuzo kodwa ke ngokuthi ngoba benginalo lo thando lokuthi egcineni mina ngiqala ukuthanda umculo kaMaskandi ngawuthanda ngingakwazi ukuthi uMaskandi iningi yabo ngathanda ushuni wasemaselekweni ngoba umuntu engangimlandela kwakuMuhle Khuzwayo uthe uma ngabe shona vele ngawela esandleni sikaMgqumeni. So ukusebenza kwami nebandla kwakunaleyo nto leyo ukuthi noma kungelula ngaleyo ndlela ukuthi mhlawumbe ngizosheshe ngifithe in yabo kodwa kufuna ngibe nendlela ethile ukwazi ukuyimela yabo. Ukusebenzisana ke siqala siqhubeka siyaphambili ngoba ngifike lethwaseni kusuka lapho ngase ngigide eqenjini elikhulu yabo. Kwase kuba nalento ukuthi umfowethu benayo benento ethile yokwazi ukukholelwa kumina ukuthi enye into beyithanda mangabe khalisa sigincubaza ukuthi mangabe seqale ebheka mina ngizosabela eduzane yabo. Benginalento ukuthi mina ngikhule ngingane curious kakhulu bengifisa nje ngaso sonke isikhathi mina ngihlezi ngifisa ukwazi ngicela ukusebenzisa isigidi uNkulunkulu wakhe sisole isikhathi ukuthi curious ukuzini unamagama ongekwazi ngoba futhi lo curious ngathi ngiyawuthanda igama lami lisebenzela wayo manje ayithiqembu lakho ube ama-curious amandla bona ngama-curious amandla ube iqembu lakho ngizobalisha ikinga abantu abazoshutha phakathi kodwa ngoba siyasebenza siqhube ayi nami ungagidelele ube iqhira elincane isibese siyangempela ayi kuzwa kahle mfowethu ukusuka mfowethu ucazile wathena usebenzile nebhova weza khona iqembu kwalisho ukuthi elithi AbaseMzini iqembu kanjani lethi AbaseMzini ngoba ngiyathi kwasemzini kusekhona iqembu lisuke kanjani cha ukuthini igama lisuka kanjani igama lethi AbaseMzini la ngoba ubaba omncane aletha wathi AbaseMzini uma ngabe lichaza belichaza ngokuthi bechaza yena indlela yena ukuhlonipha nokuhlonipheka kwakhe indlela akade efisa ukuthi abantu bamemukele ngayo befuna ukuthi abe nale yanto yabona yabantu basemzini ngoba nawe uyazi ukuthi abantu basemzini abantu ababalekile yebo leyo. So bethu bangabe elichaza kanjalo okuyiqembu futhi elisazophinde liqhubeke ngoba iqembu lakithi futhi elisazoqhubeka ngoba ngiyajabula ngoba namadodana akhe akhulile njengamanje sesingakwazi ukuthi sibonisane sikhulume into eqondile ukuthi okay mangabe silenza ngayiphindlela ukuze kungathi ngelinye ilanga uthi unochumisa ukuthi kanti nomunye besehleli okunye uyayibona leyo nto leyo. So kuhle ukukhulisa iqembu ukuthi usubonisana nabantu abasala uyabona leyo nto. Okay lapha ke mfowethu ayisele la uFihliskhwele ke manje emele uFihliskhwele efihlele yena isikhwele ke nganake umuntu ukuthi balukhuluma angifihle uFihliskhwele yena ke eqala ngoFihliskhwele eKipCD ke aFihliskhwele nje uqale nini? Ngiqale ngonyaka 2011 ngenza ialbum eyayithi ngiphelezele ngayenza kune studio kwakuthiwa isihle music ukuthi iningi lethu nje siyigenge besinokunqwabelana khona igenge ngicabanga ukuthi mhlambe nobani ucishe ukhuzani ngicabanga ukuthi ukhuzani idemo yakhe yokuqala wenza khona wayenza isihle music ngiyazi uma sengilalela sound nje emva kwesikhashana ngoba ibandla bengishube nalo ngaleso sikhathi besijwayele ukuthi sibe sesihle music silale kuze kuse ngokulayini ukutholakala ukuthi umude futhi kwakushibhile kukhona nensizwa wakuthiwa very nice wawasibi hayi alale nje ngokuthula yabona lo abhudilwane wena umuntu wakwazi ukuthi aqale ukuzivulela indlela ilokhuzana kwakunembobo ethile esasiyidinga cishe kanje ngaleyana unjinela wakho nakubhudu umhlanhla waxaba ngibona abantu abakwazi ukuthi bazivulele ukuthi sikwazi ukuthi sibonakalise ngoba mangakubalela nje amacika amaningi aqala ukwenza khona amademo njengamanje asephumelele. Ube kahle esikhwele ukuthi isihle music istudio sokuqala access wonke umuntu ekhona ungena khona ngoba istudio lezi eziningi kwangangena noma kanjani so umuntu wakho studio kwakhona ukungena kuso kwakuyisihle music yes
hayi futhi wena umuntu owavulela omaskandi abasakhula wavulela wasivulela because itulo eyiningi ungena ngecontract usayinwele ukuzaleni kuyima usibone kuyima ungena estudio ungasiboni yes hayi ungangeni nje akona iTurkey nje besizwa ngendaba hayi futhi iTurkey ibingcono idowntown ke mfowethu khona eseze yavala kaze bengene phakathi hey idowntown versiza ngendidana ngesizathu ukuthi ungena ke ngecontract usuyosebenza yeah so isihleke phela ukwazi ukuthi ungene ukhokhele usihle bakwenzele kuzene uma very nice hayi cha sibonge lapha kwesihle bakwethu ngozivezela amaciko amangale maskandi bakwethu mfowethu cela ukubuza ngibuze mfowethu lapha ufike emculweni uFihliskhwele bakuthatha bamukela kanjani nje abantu bamukela kanjani hawu uFihliskhwele usedwa hawu mina ke ukuthi ngoba vele ngangiqhamuka abantu bengazi ukuthi ngiqhamuka ngoba ngesikhathi engaqhamuka ngasayikho umuntu wayenomqondo noma nokucabanga ukuthi ngeke ngasebenza nobani before bangimukela njengomuntu omusha endimeni and ngesikhathi engafika ngaso ngafika esikhathini sesiphithiphithi ukushona kaMgqumeni kwadala isiphithiphithi esikhulu endimeni abanye lazi into engayinothisa namafema ayediliza amafema ensimbi ayediliza ngaleso sikhathi iningi nemali floating bakho yindoda yathi uMgqumeni wasazi ethi ufuna ukuzovuka njalo lo okay investment uma ngaka record ngicule mawe wane rasta waqhuba kahle uvayo beUMgqumeni so nje ngikhamukele leso sikhathi lapho nje sesixemelele ilingi ukuthi je madoda uqaqoqa MD unerasta yilipo uqhamuka kwami ke mina ngaba nalento ukuthi nje ngifuna ukuthi ngidlulise ingoma kubantu kakhulu ngafisa ukuthi mina ngangenjoy kakhulu kuba se stage into eyenza ukuthi mina ngicine ngingene ebantwini ukuthanda kakhulu kuba se stage nokuba nabantu abakwazi ukukweseka ukuthi okay ufuna ukuyodlala endaweni ethile endaweni ethile woza uzodlala kukanjalo yabona bekusenana ama get together ke asimisa kakhulu industry kwaMaskandi inama stages athile ahlukanayo awuchazela ukuthi ungazi yini ama get together bekuwabalandeli abathile abagqoka iskipa somculo othile yabona oqhayela bese umculo nomculo wayenabalandeli bakhe akekho wayengena umlandeli futhi akekho wayengenazi izikipa zakhe uhanje uthiwa kune get together ke abanye i-get together kuthiwa hayi mhlawumbe hayi i-get together kayizimele ekutheni yabo kuhleziwe lapho kuzoza nabantu abaqhamuka abalandela omunye umculo kuze nabantu ama-artist abathile abazoperformela leyo get together leyo so iyona into akade ipopular ngaleso sikhathi kakhulu esizile futhi umculo ngoba abantu bekusaqala no Facebook ke lapho uphuma ka Facebook from ama computer ungene emafonini ngekhathi ama BlackBerry yabona lapho sishisa kubheka lezo ikhaya bekwazi ukuthi weekend izospend endaweni we get together bafana BPM kufaka BIS ngiyakhumbula lo so mina uvela kwami ngaleso sikhathi uvela ngalendlela ukuthi nginalo ithuba ngifuna ukukhuluma manga bebenginikeza kakhulu mina abafethu bebe phambili kumina not ezabaculi but abafethu ade bese eduze kwami nje ngizobala nje ngifuna ukuthi ngilo ngifaka kakhulu manyathi ngoba kukhuluma ngobekho nokuthi uNqumeni umculo yabo kuqala kuba khona umshazi ongubane bafikile nabo kodwa basificezwe lesinyomva ngalezo ikhathi lezo bekunalento leyo ukuthi uma ngabe kade sidlala endaweni engukuthi ngeviki elizayo sonke noma bese edwa abanye sesiyethembisa ngeviki elizayo siyendaweni engukuthi mhlawumbe ukuthi sizoperforma suke lapha emveni kwakhona siyaphi get together kabani leyo nto bikwazi ukuthi iboost umuntu nobani ngaleyo ndlela so iyona nto mina yakwazi ukuthi ingenise futhi abantu bekwazi ukuthi bangibukele njengomuntu nje ohlume eseyiqhamukela akekho umuntu ongirelate nokuthi lo mfana ubegidela usuka kuphi lo mfana ubegida nabaseMzini mina ngikhuliswe ukuthi nje ngoba benginabantu abane support structure eduze kwami cha mfethu ngokuncoma kuloko yazi kwesinye isikhathi kubalekile uma umuntu nje ngawe nje ukuthi usuka kuphi awungaqhakambisi lokho yabo akube nguwe nje ukuthi yimi lo njengamanje ngoba manje uzoqhambe ukuthi ngisuka uMgqumeni ukuthi sodwena into nje yabo lo nje into nje yabona nje futhi lokho kwenzayo ngiyakuncoma kakhulu ube uthi uFihliskhwele nje ube nguwe uthi usuka kuphi kodwa lapho yaphambili ube nguwe ngibonga khona ngakho awungitshele mfowethu base
ngiyathi 23 njengamanje mangaki yamusithi usuwakhipha nje uFihliskhwele mana ngizocela ukwabala ngoba ngizowakhumbula mangilongo wabala asemaningi unyaka ngonyaka 2011 ngakhipha i-album yathi ngiphelezele ngo 2013 ngo 2013 ngakhipha iganelo 2014 ngakhipha eyayithi izizwe ziyavuma 2015 ngakhipha eyayithi uzungu 2017 ngakhipha ethi umthakathi 2020 ngakhipha ethi inqola kagaxile 2022 ngakhipha isingile ethi izulu lenhlupheko izolandelwa i-EP eyayithi gegela gege bese kuzothi ke kulonyaka ngoba le album lena ibiza isabela kulonyaka i-album le ethi iphakethe la kwacala ngicabanga ukuthi kushuthi asewu8 kushuthi asewu8 ngina-album awu8 ya ngathi ngama-album awu8 phela hayi futhi ona nje ngokunjalo futhi into isebenza ngempela ozukhohlwa ukuthi usebenza cha ukuthi isikhathi sihamba ngenye indlela wazi mina benganakile kade ngibala nje insukwini benganakile ukuthi mina kushuthi sengineminyaka ewu13 ngiku-industry ngicula nje ezumuntu oculayo ngoba phela ngima ngiqale ngo2011 kushuthi 2024 sengina 13 years ngisebenza ayi futhi nje sekuyisikhathi ingane yazana naleya nyaka lwana sindala manje yafuna ikhulile ishaya imithetho manje manje esikoleni ngiyabuza mfethu uqhubeka nje wenza ama-album uqhubeka ahamba kanjani akaphusheka kuyazameka yonke into nje ihlukene ke mnewethu indaba yokuphusheka nani ngoba uma ngabe ubuka nje uhlehlele emuva nani nokushintsha kwezikhathi ngicabanga ukuthi uqala kwami ukucula ngiqale amacassette eseyophela ngangena kuma-CD ngiqale amacassette impela bese short ngangena kuma-CD ngaqhubeka nendima aphela nawo ama-CD sangena kuma-downloads yabona singayi-understand indaba yama-downloads nakhona sayifunda sayithwasa sagcina sesiyenzile siphinde size la ekutheni njengamanje kwakhona abasuggest indaba ukuthi yazini ake siphushe ngendaba yama-USB nayo sayifuna sayilandela sayibona ukuthi kwayona nje ayisebenzi yabona sayithatha inkulumo sayibuyiselaphi kuma lokhuzana kuma-downloads so into mina engayiphawula njengamanje ukuthi mina ngibona kuphusheke kanjani mina nginengoma ethi izulu lenhlupheko selidumele edlule okuyiyona ngoma ephusheke impela uma ngabe kuziwa kulezi izinto zakuma-downloads futhi iboost kakhulu indima yakwa-TikTok ngoba wonke umuntu ade iphumelela ukuthi uyambona uphumelele usephosta leyo ngoma leyo yabona so ipusheke impela uma ngabe kuziwa kulezi izinto zakuma-downloads futhi iboost kakhulu indima yakwa-TikTok ngoba wonke umuntu ade iphumelela ukuthi uyambona uphumelele usephosta leyo ngoma leyo yabona so leyo ngoma leyo bikwazi ukurelate nabantu abaningi kakhulu obekwenza ukuthi kube lula kubona abantu ukuthi bayihlafune bayigwini yabona ngoba iyayizwakala kangcono kubona so iyona ngoma yokuqala mina close to 1 million njengamanje cha uthi ina 800,000 ama views yabona obaleke yikho lokho futhi leyo nto le iyakhomba ukuthi ikwazile ukuthi iphushe ngendlela eyiyona so njengamanje kunomsebenzi engikhiphile lo othi phakethela kwacaba okungukuthi nje manje awukafiki lapho kodwa ubuka indlela ubuka enye into okufuna ukuthi ikwenza ubone la oyakhona uma ngabe uzobhala mhlawumbe ipost ukhulume ngengoma ethile ubuke iresponse yabantu bathini yabona abantu bathi yabona abantu banalento ukuthi ngoba njengamanje isikhathi siqala sokunyaka uqala abantu imabe eqala ukuyizwa manje album uthi okay une album ekanje zonke ingoma ade isebenza ngokuthi December njengamanje seziyalotha manje ziyahlonipha ngisho ukuhlangana naye emgwaqeni ingoma iyathokoza ishona phansi njengamanje ingoma zisiri ingoma eziserious ingoma lezimangela ke abantu obekliwa ke la njengamanje ayisekho lento ukuthi siyaphushana siyapha ayisekho sithanda ubani njengamanje sifuna ukuthi ingoma ezohlukanisa unyaka kabani asekho la sesihleli ayikho umuntu onomqondo ukwathi usebenza kancane sesibheke nempilo manje ngoJanuary usibheke nempilo manje urelaxile futhi usukuzoyithenga imoto usukuzokwakha indlu wonke umuntu usuke nezifiso eziphilayo bese uzothola ukuthi kune album entsha ukufana ukuthi uyilalele ingena kuwena usopha yabo so ingakho ke le album iphakathi la wacaba ikwaze ukuthola ukuthi iqala ukusebenza manje yeah
because into understand abaculi nawo nomuntu ophusha ukuthi konke okwenza njengomculo wenzela abantu awuzenzeli noma mhlambe ubhala ngayo kodwa kusukhuluma nomunye umuntu kakhulu lo nto ngoba bafike bashake lapha abaculi bamaskandi hayi nje bamaskandi bekulile bonke nje khathini uthi mina ngubani yini usukhuluma ngayo wena osenzeli thina abantu yabona hayi beka kahle bakamaskandi yabona hayi abanye bale strategy abasebenzayo lokho okushoyo kungena kumaskandi yes okay cha ngifaka umaskandi khaxa mina ngicela ukuniphikisa ngicela mina ukuniphikisa phika uma ngabe ngiwabala mina wonke ama-genre njengamanje sikhona esikuwona ngicabanga ukuthi i-genre esine sure ukuthi yohlezi ikhulumisa noma ikhuluma nomuntu noma ikhuluma ngento orelate-ayo nayo maskandi umaskandi ngaso sonke isikhathi uhlezi unenkulumo ethile khona ingakho even ko TikTok bethanda ukutrendisa ingoma ethile ingoba basuke benalento ukuthi umuntu mayefuna ukubasela i-ex yakhe unengoma mangabe happy unengoma mengabe phatheke kahle unengoma mengabe ukuthi uyazizwa ukuthi ngathi nje abantu uJehova nangemvakashele uJesu ikhona ingoma kaMaskandi iwona umculo okwazi ukuthi wenabe ngayo ibambeke esikhwela amukele emadevini moye bengiphika yini mekwephaka manje ngiphika uthini amajandra uphiwa wena ukuthi ena abantu mabecula bacula ilokhunjana becela bona khathi siningi yabo lonto le wena uphele ekuthelini wena ena ngangebe wathi abamaskandi uthe uphakamani abaculi amajandra wonke mayecula aculela abantu ngathi mina no umaskandi kuphela uculela abantu amanye amajandra ayicela noma nje yini ukuthi akwayicule futhi speak sana ukuthi siyavumela into engiphakamani yini ngithi ngaphakamani akaspecify ukuthi umaskandi othi mawucula ucabanga abantu okay hayi bengithi phela ngithi phela sendisiphuthela ngapha isikhwela sipheli asapheli wena athi asasiphile sakho hayi okay baba sendluleke lapho njengamanje mfowethu umaskandi yakhulu futhi ukhulile abantu yakhulu ukhulile futhi sakhula namanje ukhulile nje kodwa ngicela uMgqumeni usikhathi eside endimeni lo muntu usafisayo na ukuthi hey ufuna uMgqumeni imuphi advice ongamupha yona umuntu okanjalo umuntu okanjalo uNkulunkulu wami ngathi ngaba ukuthi azange alayelwa abantu uma uzolalelwa umuntu useshawa athi nawo ngicula uMaskandi ayekho umuntu ongacula eshawa amanzi kuyenzeka amanzi ukesa ukho amanzi abantu uzogcina ukuba umzwilili nje ongaziyo umuntu akube ukuthi uthando unalo likaMaskandi kokuqala lokho nothi into likaMaskandi but abe nothando lomculo kube ukuthi okay uyazi noma ngaphandle kokuzethemba unakho ukuthi uma ngabe eculela abantu banaleyo nto leyo ukuthi wow yabo bese kuba nalento ukuthi uma ngabe usuke uba umculo kaMaskandi akukuphoqa ukuthi ube yibhinci akukuphoqa ukuthi ube umuntu one background yasemakhaya akukuphoqa ukuthi kube sengathi mhlambe ngoba ucula uMaskandi ngoba ulahlekelwe istyle nginokubuka nje lapha ku Facebook kwesinye isikhathi uthothi kuyabhala ukuthi impilo uma engihlule kulonyaka impela ngizomane ngiyoma phambili kwa box ngiyopromote ngicula ukuthi sengicula uMaskandi yabo of which leyo nto leyo as much as ukuthi abantu besuke bedlala kodwa yibuka ukuthi futhi ikhomba ukuthi thina ngoba sicula uMaskandi ngoba sesilahlelwe istyle ngiyibona yabo so engathi umuntu engaba umuntu onothando lokuthi acule benothando lokuthi acule uMaskandi ebese futhi kube ukuthi akafundeke umuntu akafunde ufuna nje ukuthi ufunde umusic noma iart into nje ethile yitalent ekuwena ufuna wenze sho ukuthi isikolo naso ngoba ziningi izinto okubuke khona ukuthi yazi ubani into emshayile isikolo nje ukuthi okay akanawo u10 yabona akanawo umbombo wathisha kuyasiza lokho nenqumo yithatha wena njengomculi ngokunama contract futhi la usani kodwa gcineni ukhala thina ku Facebook kwesinye isikhathi ngoba wena ukhala ku Facebook ukhala ngento thina esingenalo ulwazi ukuthi iqalwe kuphi sesiyibamba la wena oyisho khona sigcine thina sesisayida nawe ngoba thina sithanda umculo wakho kunala esingafiki khona ngoba kunalento ukuthi mhlambe mina njengeciko ngithi mina badla imali yami ubani udla imali yami selongaqala ukucula ngaze ngithole imali bese uthi umbuzo
uqala ukucula waculiswa ubani hayi uyena owafaka imali ngarecord imarketing ubani uyena ndisikuphi nje manje la inkhona usespende imali nini awunandaba unaleyo ukuthi wena ngoba uyangena imali ngingena malini awunayo futhi ishow kuneminye imicimbi onoperforma kuyona futhi ongenayo ishow ukuthi ukhokhelwe noma ukhokhelwa yabo so kufuna ilento esikole yenza ukuthi umuntu akwazi ukuthi abe nendlela ethile ukuthi azazi yena ukuthi uright noma sesadinele yona nanokuthi izinto futhi ziyashintsha futhi kakhulu unyaka nonyaka hlezi kukhona okuthile ukukhulu bakhona yabo so nje ngiyafisa mina nje njengofihliskhwele and nginale nto ukuthi ngiyaqhubeka bese sibona ukuthi i-load shedding sezosibamba. Okay mina nje ezofihliskhwele ngoba nginalento ukuthi ngifisa ukukhula ngelinye ilanga ngifisa ukuthi ngibe nani angikwazi ukuthatha isinqumo ekuthenini ngiyabuyeka umculo ngizoqhubeka nani nomsebenzi angikwazi ukuthi ngizobuyeka umsebenzi zoqhubeka nomculo ngoba kusukela esikoleni bengikubambe kokubili ngifisa sengathi mina abafana bakithi abakhulayo noma amantombazana akhulayo ngoba nami nginazi izingane yabo othola ukuthi bazona ziyafisa ukuthi icule yabo kodwa ngiyayazi industry ukuthi njani yabo iyakwenza ukuthi uphelelwe ngisho na yini like uphelelwe uthando uphelelwe amandla uphelelwe uyangena kwi depression ngenxa yani lomculo lwesoculayo so nje ngifisa ukuthi kube umuntu onothando kakhulu ukuze yonke into izohambela kancane mfowethu Magubane nguzwahlipela na uyaqalile usithembisana singabalandeli bomculo uFihliskhwele usazoba khona futhi ukhona ngiyacela futhi ngiyanxusa bakithi uFihliskhwele njengomculi kaMaskandi ngiyafisa ukuthi engathi abantu abasuke beyabahleli bemcimbi bengemkhohle futhi bamazi ngoba ukumthatha bembeke phambi kwabantu ikhona okwenza ukuthi uma ungikhiphile mina wangifaka ebantwini ikhona ukuzozala umcimbi olandelayo yabona ikhona ukuzozala ukuthi shuthi lo muntu lo abantu bayamuza noma abantu bayamthanda lokho kuyakhomba ukuthi uma ngabe usuke as an artist uma ngabe usuke ukuthi usegamini ukuthi uyabonakala ukuthi uactive ngale ndlela mawuzothola iboost yokuthi mhlawumbe ake nje umcimbi owodwa uyazi ukuthi lokho kuyakwazi ukukuzalela imicimbi eminye elanda eminingi kakhulu ngoba leyo nto leyo isiyikhombisa ukuthi okay shuthi abantu siyamncisha lo mculo uma ngabe sidedela lo mculo uyadingela abantu usemakethe yabo kuphinde kuzoba sekuthenini as mina nje uma ngabe usuke uyi-artist elihlezi iqhamuka nento entsha ngaso sonke isikhathi abantu bayakholelwa kakhulu kuwena yabo kunabantu abahlezi bethi nje siyamdinga uFihliskhwele abantu abangakuthenga ngisho i-CD ungabalaleli isanga ingoba bayakholelwa kuwena ukuthi uyadingakala sicela nje ukuthi i-industry izame ukuthi ithi ukuvuleka kancane kunikezwe nabanye abantu ithuba yabona ngoba kukhona into ebuhlungu uNkulunkulu asimazi ukuthi uhlelani yabo uNkulunkulu mayengavala umpompi ebantwini abathile ekuthenjele kubona avala nje umpompi athi no njengamanje ngeke sakwazi ukuthi ubani akwazi ukuthi acule noma mhlambe enze indlela thizeni uNkulunkulu awuvala umpompi kulawo bantu uJehova nokwazi nikumsola uma ngabe ninani ngasenabantu abakwi-entertainment abantu abaseyinhlizweni zabantu ngoba njengamanje industry ivuleleke kakhulu akunikeze wonke umuntu ithuba lokuthi akwazi ukuthi ayithengisele ebantwini uma ngabe ehluleka mina nje into engicela kulonyaka ngicela ithuba ngoba nje ngifuna ukuthi ngikhuluma le nyaka uqala ngikhuluma kahle ngicela ithuba uma ngabe kulonyaka ungihlulile uNkulunkulu wami ngizocela ukubuyisela ngqo kumnikazi wawo ukuyena wanginikeza wathi nanku nalithuba ngifuna ukuthi ngibuyisele ngokuphelele ngoba shuthi ngiyobe ngihlulekile ukhona umfana othenga uma ngabe kuukuthi lo msebenzi wakho ukwehlulile ukuthi ukufikisela kumele ukuthi uye khona wathi kuzofanele ukuthi udonse imbuzi uyise emsamo ufike ushunqise ubatshele nawo abadala ukuthi nansi ngabe ngiyanihlabela ngoba ngiyanibona ukuthi anihleli ukuthi wami ngoba ekugcineni kwakhona umsebenzi uma ngabe usukuzwakala omnandi kufanele ukuthi ufike nasebantwini ube mnandi futhi uphumelelisa wona njengegcina Sibale kancane nje ngokuphazamisa kune festival eNquthu uthini ngayo kulonyaka i-festival eNquthu ngayifinyanga ebingo October last year leya festival uNkulunkulu wami ngicabanga ukuthi olesa sikuyona ngisho impela ngangikuyona ya festival bakithi ingathi ngaba ngahlezi iNquthu October ikhona ngibayithi iNquthu July engathi ngahlezi iba khona kodwa futhi engikufisayo ngiyafisa ukuthi iNquthu ingazenyezi ngabantu enabo ngoba iphethe amaqhawe angempela ingazenyezi ngabantu enabo leyo ayisaye ekutheni mhlambe like iNquthu kuphela leya festival leyana
uma ngathiwa iyagcizelela ukuthi unyaka nonyaka iba khona kungahlezi kwaziwa ukuthi ngosuku kanje noma ngedate kanje noma ngayiphi inyanga zizobe zidelisana inkani kuphi eNquthu. Mangabe kuukuthi khona la ungidide khona ngoJuly noma ngoAugust ngithi mina kodwa la yodibana khona sodibana eNquthu ngoba kule festival engangikuyona mina angifuni ukutshela manje abantu uFihliskhwele kumnandi ukuthi uma ngabe use stage ucula ingoma yakhe iculwa abantu yabona abantu mabezocula bona beze beba ngaphezulu kweyinto kwa wena usunyakazi sumlomo kuphela enye yezinto leyo esifisa lo muntu lo usuye khombisa ukuthi ngempela ebantwini ungenile izinto ezazenzeka kule festival ukuhleleka nje kwayo kanjani ukuhlelela kwayo kwakukuhle kakhulu ngifuna ukutshela manje manje ngizoqala la ngizoqala emalini ngoba imali siyayithanda emalini nje kuphela emalini imali ngangiqala mina ukuthi sithi sizosebenza imali ithi maqasu maqaqala kusebenza imali singenile bonke abafowethu abafika lapha njengo ngizokwenza obanje oSminoff kuzoba ibandla lonke lalikhona la ngayithi eNquthu nabanye labafuthu abafika saphazanyiswa ke imvula ke noma imvula enjalo kodwa akekho umuntu wayengekho happy bonke ngiga obani bonke abantu babe happy ngoba ukhokhela kwakukhona indlela yayihleleke ngayo yayihlelekile angifuni ukuthi ngikhuluma manje yayihlelekile noma yaleke ekuthenini ayizange lithole ithuba lokuthi idayiseke ngendlela yabo ebantwini uzokwazi ukuthi kuzobe kunento kanje bese banani ke nesikhathi uma ngabe khuluma indaba yesikhathi ngomcimbi makuthiwa umcimbi uzoqala ngo11 abantu basuke benalento ukuthi okay shoot umcimbi uzophela ntambama kanti amatekisi ayaphela indawo esemakhaya makabe indawo ukuthi wenza umcimbi ukuthi okay umcimbi kanje noma ngathi uzoqala ngo5 ntambama wonke umuntu uprepared ukuthi ngoba ngihamba ngemicimbi yoze ngibuye nini ngakusasa ngoba amatekisi asuke vele ngasekho ngayithanda kakhulu ngifuna ukukhuluma manje ngayithanda kakhulu indlela yenzeka ngikhala la ethenini kwaziseka abantu ukuthi kwazi ukuthi ungathiwa uFihliskhwele uzongena ngo4 estage ekubeni uFihliskhwele uzongena ngo12 ebusuku uzohamba ngalo umuntu olinde mina ngaleso sikhathi yabona kodwa nje ngifuna uqamba ngachazeka kakhulu ngendlela izinto ababeyihlele ngakhona ngoba futhi ngiyakhumbula ukuthi wayekhona umfowabo amakhoba lapho wayekhona ebantwini ababehlela nje ngiyaphasisa kakhulu ukuhlela kwabo ngizongena nje ngizoba mfishane endabeni ye-transport mina ngiyacabanga ukuthi ngiyakuveza lo ngelila ngizobona kodwa laba namandla okwenza bogcina bekwenza mina bengifisa ukuthi abahleli bomcimbi basebenzisane nabantu abashayela ukuze kube nemoto ezothatha abantu emcimbini makuphela umcimbi uqondile nje yebo bathola incwadi yathola le-office incwadi ukuthi hayi ngesikhathi esikanje abantu bobelayisha noma kuthiwa imoto ayihambi kulowo mzila kodwa bephethe incwadi eswa association so ukuze kugwemeka lento ukuthi abantu makuphela umcimbi umuntu akanayo transport yikho lapho khona kugcina kwanti izinto zokuthi mhlawumbe kuthola umuntu eshonile kuphi thola umunye mhlawumbe amanye amantombazane agcina hamba nabantu abangafuni ukuhamba nabo ngoba isimo se-transport asikho so nje abahleli bomcimbi ngathi bangayiqhwaqhaza leyo nayo mina leyo concept kodwa ngeke ngikuveze konke lokho ukuthi mhlawumbe lokwenzeka kanjani ngabe kufuna lokho kungenzeka kanjani boza lapha kaDlamini ngoba seshilo ifunda abaseNquthu ngoba eNquthu bayazi eNquthu ukuthi inkinga yaba kuphi ungalungiswa kanjani kodwa umeya uyalwazi udaba uyalwazi udaba ilalela kakhulu angaqhubeka umvali bahleli bemcimbi cela nje ithuba ushilo umfowethu uFihliskhwele cela nje ithuba nje akukho kunye ithuba 5 minutes lowe kusebenzile ngizophawula lapho mfowethu ngixolisa ukungena emadeni ngizophawula mina ngodaba olithinta omunye wabafowethu ekuthiwa uGatsheni uGatsheni njengamanje usebantwini ngalendlela kakhulu into engiyithathile mina kuyena ile ukuthi shuthu kuba uGatsheni walithola kuqala noma walithola kudala ithuba ngabe ukude kakhulu uthela angazi ubani owadecide nini kuphi wadecide ukuthi akanikeze kithuba ukuthola kwakhe ithuba yikhona kumenza ukuthi njengamanje ekwazi ukuthi kube khona letheni akusezukumshiya noma imuphi umcimbi kuyadingakala ukuthi abe khona uyabo sinabo abantu abanjalo endimeni kodwa badinga ithuba kuphela ithuba nje ngoba kukhona umuntu othi uma usumbonile bese uyabona ukuthi ubungamazi kukhona umuntu ongamlalela endlini ungabi nankinga nengoma yakhe kodwa uma ngabe sesi stage umbone ngempela ukuthi okay
yabona lo muntu uyayazi into ayenzayo yabona yithuba kuphela ngoba kwabona abafowethu laba baphambili nabo bayazi yithuba balithola khona abantu abaziyo ukuthi uFihliskhwele mina uyangehlula ngengoma kodwa ngiyamehlula ukuthi ngiyaqashwa mina kodwa uyazi and uzayisho umuntu ekhuluma nawe le nto ethi mfana uyinkinga ngengoma angazi namuntu kwala yithuba kuphela makwethu wathola ithuba angifuni ukutshela manje njengoba nathi kunikeze ithuba la hayi ke futhi ngeke ngizelala ayisebenzisele ithuba mfowethu na abantu ekhaya akubonge nje kuba abantu ekhaya nje ngokuthi babe khona la babukela uFihliskhwele kwi-podcast awubonge nje abantu ubonge nje abantu sesizogoqa cha ngizocela ukubonga kakhulu nje ngizoba specific kakhulu ngizocela nje ukubonga ebantwini abakwazi ukungena balalela umculo kaFihliskhwele ngibanikeza ithuba nabasazolalela ngibonga kakhulu nokweseka i-podcast esukuyikanje nekwazi ukuthi ithuthukise thina njengamaciko wamaskandi nanokuthi imvamisa izinto ezikanje azikho kumaskandi ziyayibonakala kwamanye amajandra kanti lokho kuyakwazi ukuthi omunye umuntu engeza ayithanda ingoma yami kodwa athanda indlela mina engikwazi ukukhuluma noma ngichaze ngayo omunye umuntu engeza athanda lokho kodwa athanda mhlawumbe i-attitude yakhe ukuthi athi yazini ngoba sengimbonile sengimbonile ukuthi umuntu ngoba kwesinye isikhathi umuntu uyakwazi ukubuka abe nalento uthi ayibani uyatshela kanti awukho lapho nje bese ngicela futhi ngiyaphinda ngiyacela abafowethu indlela enesithenga nenesilalela ngayo kuma bani kulama stolo lawa ekuthengwa khona music bafowethu uma ngabe ukuthi usupporta mina uFihliskhwele noma uthanda ingoma yami njengoFihliskhwele uzongena mhlambe ku YouTube okanye ungena Spotify noma ungena kuma iTunes noma kuphi la uzongena khona mawukwazi ukungilalela ungishiye lapho lokho kuyakhomba ukuthi ungesekile mina njengoFihliskhwele mawuzongilalela une prize ethile bekwe lapho phezulu ungithengile mina uyangithenga njengoFihliskhwele kodwa uma uzokwazi ukungidownloada ngedata ngihlale kuwena kuma files ephone yakho awungisizanga ngalutho mina njenge-artist and leyo ngoma leyo lokhuzana leyo yonke lento leyo uyidownloadile yeza kuwena abantu laba abaqhuba i-piracy ngizowabala ama-site lawe abantu abawajwayele ojuicy ofakaza abantu bani MP3 bani yonke leyo nto leyo ayimsiza umuntu osukumdownloada kwena yazi ngeke ngizobuhlungu umuntu akushuthele akuscreenshotele akusendele buka qhawe ngiyadownloada bese nginqena nje kumphoqo ukuthi leyo nto leyo mina ayingisebenzeli futhi ayingisizi ngalutho uma ngabe kuukuthi ufuna ukuseka i-artist olisekayo dlala online reviewe noma udlale online inamba ukhupha kweinamba lezo kusho imali engene ephaketheni yalelo uciko lelo ungaskipha ama-advert futhi ama-advert futhi ke kwawona ke iwona khokhubela ke abashiya ukuthi uphopho kwama-advert ayawashiya impela so nje ungaskiphi i-advert molela umculo eyiba kithi mfowethu cha sesigoqa nje mfowethu social media platforms ithola kanjani mfowethu yatholakala kuwo nje onke ngitholakala njengoFihliskhwele ngicale nje uFihliskhwele ongenasibongo akekho eqaleni Fihliskhwele nje yebo bese ngiphinde ngitholakala inamba zami zocinga uNkulunkulu wami esishaya umthetho songibulala bese ngatholakala inamba zami zocinga 076 915 9921 076 915 0922 bese kuba u21 uWhatsApp sikhuluma ngezinto ezithinta umculo sikhuluma ngezinto ezithinta uFihliskhwele mhlawumbe ukuthi uyamqasha okanye wenzakalani okanye kukhulunywa ini bakithi inkosana lapha ke kule la uthe ngalonyaka kunengoma ethi izohluphe yaku close to 1 million manje ngithi singangena kwi all white mathu uyaphinda okay sidlule kuleke kule khona phathela kwagcaba yipi nje ogabe ngathi ngempela mangathiwa uyakhuphuka no soyibona ngempela ngathi ikhuphwa nabantu inkinga lapha kuyiphathela kagcaba sengiphethwe yisisu indaba yakhe uyazi kunengoma engingayinakile ethi imbobo manje imbobo iyona ehamba phambili kanti mina ngezami nami bafuthi ithi imbobo ningacabanga ukuthi imbobo sesilandeli salomcebo awe mama asilali lezi lyoshona ilanga mina ngifuna imali
inkinga zami ifuna imali usuku ngitshela ukuthi kuzolunga izanecebo lemali ngifuna imbobo mina ngilandela imbobo isalo mcebo selabane mpobo silapho Ngayizwa. asifune echazela umlonyaka Vela indaba yokuthena empilweni liza kuthi funa imali. Uma ngifuna ama-motivational speaker ningangichazeli lo nje ngifuna imali Angithi siyaxoxa uthe omunye umfowethu uma sidlala siye emsebenzini ekseni uthi ithini le ngoma iphethile nomcebo nembobo yazi manje akuzuthi iphethile Angaphetha ndezwa ngayo naye. mina nenkinga ingoma ezinomali ngicule ngenyindlela uyazi kusithole kunengoma eziningi ezicula ngendlela ehlukile okungiphatha kabuhlungu ukuthi ngoba senikhulume lento kimi sengizoyizwe ngathi isho njalo uzophinde nje ngiyilalele nje ibe Uqinisile wazi khona enye laphana kusinike iphindile nomcebo sidlule kulo okay nembobo vele nembobo bagqotshozwa into asilazi le goma yini mayifa makhulu amagoma indaba abantu abaningi bebebuza indaba yegoma ngithi mina ayikhumbuli goma yami yelele manzi sokujima sedlula majalmane lapha ngikhuluma mangithi goma kunalabo sofa laba bakhulu abathofuza ngiyabona la amagoma yabo actually ukuthi kuzwakale umuntu noma umuntu wesilisa ebongele appreciate abantu besifazane ngithi mina ke bathik ayikho tufuza ukuthi ithole njengoma yabona le neyitufuze ebutufuthi lapha ngoba nomfo wasithole ngiyamazi uNkulunkulu wami selokhu azalwa ibutufuthi nje kuphela uthanda nje Nkosi yami. yabona manje igoma yabona ngiyakutshela ekhaya nje unkosikazi ephithizele ishona lenene lokhu ishilo ilo ishiqizela uyibona imakwabo ithi ishona leni yokuphuma kwagogo yongela lapha nawe yabona ukuthi uyanyakaza goma insimbi yami nazi igoma wena uyibheka uthini la goma lengizu ithi tofo sithanda senhliziyo yami tofo stofuza sami iyabakeketisa lela nika ofendeki bengilenga ngiyaqula kodwa nabo bayayidinga le nto leyana ngoba even ngicabanga ukuthi umhlaba wonke kunegama elithile noma ungalisho oliqhuqumezelayo kodwa mhlambe bona bayibuka ngepoint of mhlambe yini ezempilo into ekanjalo kodwa leyo ukuthi ngaso sonke isikhathi umuntu ofanele awina beumisi banibani ufanele kube ngoba uyisilela yenza izingane zakwethu esizalwa nazo izingane zethu esizalwa nazo esizalayo thina zizenyeze imizimba yabo yabona kube ngathi uma ngabe usuke wakhiwe ngoba kuyenza wakhiwe ube nomzimba omkhulu wakhiwe hayi ukuthi indlela odla ngayo cha wakhiwe ngaleyo ndlela leyo yabo ngifuna ukuthi mina babe nalento yokuzethemba bazazi ukuthi nabo banendawo yabo ebalekile enkulu kabi futhi kodwa ke konke mina ngikukhulumayo kuyimbono yami akusiyona imbono yomsakazi akusiyona imbono yenkampani yepodcast akusiyona imbono yepodcast nami nje ngisho ngembono yami futhi akusho ukuthi mina ngithanda iy'tufuza kuphela nalokho ngikuveze nalokho ngiyazi ukucula nje ngoba siculela abantu abahlukahlukene sizohlezisho sikhuluma nje ukuthi kwenzela abantu hayi sesiqoqa mbukeli ekhaya igama lami ngophama nokhumalo longakhulu uhlale nathi kwi-podcast Maskandi Podcast Talk Show longakhulu nawe mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele nalelanga safisa futhi ukuthi ubuye futhi ube khona hayi mashobane cha ngibonga kakhulu ngibonga nanokuthi ngiyakuzwa lapho Maskandi Podcast Show
talk show. Maskandi podcast. Funda ba. Slow. Inkinga manje ngisizwa sibambeka kuyo umnewethu. No, ngitshela bambe Maskandi podcast talk show phakathi. Maskandi podcast talk show phakathi. Siyabona. Phakathi. Ungakhohlwa follow on Facebook, subscribe lapha ku YouTube channel yethu. Nawe bafo YouTube channel yakho. Mina uFihliskhwele ngicela ukuthi yonke indawo engifollowa kuyona bafowethu nazi ukuthi ukube khona uFihliskhwele onesibongo accessing uFihliskhwele yonke indawo YouTube, Facebook, Instagram, Twitter sekubani X, TikTok yonke into. Ngiyabonga kakhulu ngibonge kubalaleli babukeli yo la umntu wethu ngiyabonga kakhulu ukubanika sibohlelo siyabonga kakhulu.